Ngisacela ukubingelela nguMangothobane isangoma esibhulwa ngonyaka esibhulwa ngamathambo. Umphathi okhubala usandla sensimbi. Isigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Namhlanje ngizoke ngikhulume ngalokho okubalekile. Kunabantu abachithekelwe izisu. Bathola nje bachithekelwe izisu wangageza noma lowo muntu loyo wangamtshela ubaba wengane. Kunezimo uzothola ukuthi lokhu uhamba ugezwe kuthiwa unesilwane wena baba na wena mama kanti yile ngane enhluphayo. Ingane ke ihambe ngalendlela iba namandla ekutheni ivale izinto zakho ngesimo sokuthi isuke engalazi icala layo ukuthi kwenzeke njani. Makube yiphutha kufanele ukuthi itshelwe. Mawukuthi kena kukhona into oyenzayo wena ofisa ukuthi yena iphumelele ngoba yona ngaleso sikhathi isuke isehlane isuke nidunguza ngokomoya isuke kodwa abazali bayo ibazi. Uzohamba kuyogeza lokhu uthi uyageza unesilwane ulahlelwe kanti lengane engahlanganisiwe nani nedlozi. Noma ngizwa kahle ingane iphuphumile yenzelwa ini umcimbi wayo mayiqedwa mase ihlanganiswa nani nedlozi. Ngikhumbula ukuthi ngisho noma kuthiwa ingane ichithekile makuthiwa kuyahlawulwa leyo ngane nayo iyahlawulwa ngoba isuke izokhula. Ingane mayichithekile ayihlali ingane njalo. Yikho ke ngithi ke lezilwane enigezayo hlolisisani kahle nibheke kahle ukuthi ayikho ingane eyake yachitheka. Nawe wena baba kufanele ukuthi uhlolisise kahle ukuthi kunini lokhu ungageza isilwane, lokhu ungagqunywa, lokhu ungaphalaza, lokhu ungagezwa ngenkukhu kodwa manje lesilwane asisuki. Yikho ngithi ke into leyo kufanele ukuthi uyibhekisise kahle ngoba le nto imandla kakhulu ekuvaleni izinhlahla zabantu. Yikho ngithi ke kubalekile kakhulu ukuthi nikubheke lokho. Uzoqwashisa nje ngalokho ukuthi lesilwane osigezayo singasuki. Bhekisisa kahle ukuthi wena uzogeza isilwane uthi uyathakathwa kanti awuthakathwa. Yini ile ngane eyachitheka wangatshelwa ngayo noma ile ngane yebo eyakhishwa wangatshelwa ngayo. Yikho ngithi ke kufanele niphakame nilungise izinto zenu nibheke ukuthi inkinga